Ngithathe leli thuba ngibingelele God the Father, God the Son and God the Holy Spirit egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Nginibingelele nonke emakhaya nisabukele namhlanje, ngithi inkosi inibusise egameni likaJesu. Sizofunda incwadi yethu kumaHebheru chapter 4 uverse 12 bese sizogcina ngamaHubo 29. Praise the Lord. Sizofunda kumaHebheru chapter 4 verse 12. Sithi ihloko, izwi likaNkulunkulu liphilile linamandla. Sithi ihloko, izwi likaNkulunkulu liphilile linamandla. Uverse 12 ufundeka ngalena ndlela, ngokuba izwi likaNkulunkulu liphilile linamandla, libukhali kunezinkemba zonke ezisika nhlangothi zombili, lihlaba kuze kwahlukaniswe umphefumulo nomoya, amalungu nomkantsha, lahlulela imicabango nezizindlo. Praise the Lord. Ake siphuthumele kumaHubo chapter 29, sizofunda uverse 4 to verse 8 egameni likaJesu. Izwi likaJehova esivunguvungwini, isihloko sethu. Verse 4, izwi likaJehova linamandla, izwi likaJehova linenkazimulo. Verse 5, izwi likaJehova liyaphula imisedari. UJehova waphula imisedari yaseLebanoni. Verse 7, izwi likaJehova lidabula amalangabi omlilo. Verse 8, izwi likaJehova lizamazamisa ihlane. UJehova uzamazamisa ihlane laseKadeshi. Haleluya. Namhlanje ngizothi kuwe, izwi likaJehova linamandla, izwi likaNkulunkulu linamandla, izwi likaNkulunkulu lunguye uqobo lwakhe. Angazi ubhekene nani namhlanje, kodwa yazi ukuthi izwi likaNkulunkulu linamandla. Izwi likaNkulunkulu layiphula imisedari, izwi likaNkulunkulu liyafahla ngaphakathi komlilo. Namhlanje yazi ukuthi izwi likaNkulunkulu liyadala okungekho kube khona. Yazi ukuthi izwi likaNkulunkulu linamandla kunakho konke. Yazi ukuthi izwi likaNkulunkulu liyaphula imisedari. Yazi ukuthi izwi likaNkulunkulu liyadala okungekho kube khona. Namhlanje thembela kuleli gama, namhlanje thembela kuye, ngokuba konke namhlanje kuyenzeka ngaye. Yazi ukuthi konke kuyenzeka ngaye namhlanje. Kuzo zonke izimo obhekene naso empilweni yakho, yazi ukuthi leli gama linamandla. Yazi ukuthi izwi likaJehova liyaphila kuzo zonke lezimo kuzo. Yazi ukuthi izwi likaNkulunkulu linamandla, liyaphila. Izwi likaNkulunkulu linganqamula onke amaketanga empilweni yakho. Namhlanje izwi likaNkulunkulu lingaphula zonke ibopho phezu kwempilo yakho. Izwi likaNkulunkulu namhlanje linganqamula onke amaketangi aboshiwe empilweni yakho. Namhlanje ngezwi likaNkulunkulu konke kuyenzeka. Ngezwi likaNkulunkulu konke kuyadalwa. Ngezwi likaNkulunkulu konke kuyavela ngegama likaJesu. Yazi ukuthi leli zwi linamandla, liyaphila, laphusa noLazaru kwabafileyo. Namhlanje leli zwi lingavusa into zakho ezifilweyo. Namhlanje leli zwi lingavusa konke namhlanje okwagutshelwa empilweni yakho. Leli zwi linamandla ngegama likaJesu. Yazi ukuthi konke kuyenzeka ngalo lezwi. Namhlanje leli zwi libukhali. Lihlaba nhlangothi zombili. Namhlanje leli zwi linamandla, leli zwi liyaphila. Angazi ubhekene nani, kodwa yazi ukuthi asikho isimo esingamayelana naleli zwi likaNkulunkulu, asikho isitha esingamelana nezwi likaNkulunkulu. Thembela ezwini likaNkulunkulu ngokuba linamandla, thembela kuye nanamhlanje ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Ake sithembele ezwini likaJehova. Izwi likaJehova linamandla, izwi likaJehova liyaphila, izwi likaJehova lihlaba nhlangothi zombili. Nanamhlanje liyahlukanisa umphefumulo nomoya. Nanamhlanje lelizwi lingahlukanisa izinto zonke empilweni yakho. Lelizwi liyahlalisana kahle, lelizwi linamandla, lelizwi akekho ongamelana nalo. Nanamhlanje athi wahlabelelayo, izwi layihlaba inhliziyo yami, langibonisa ukweduka kwami. Nanamhlanje lelizwi ngilona elizokuhlalisa kahle, lelizwi ngilona elizokubonisa ukweduka kwakho. Nanamhlanje lelizwi ngilona elizokubuyisa endleleni lapho sowuduke khona. Lelizwi linamandla, lelizwi, lelizwi linamandla, lelizwi liyaphila ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Uthi uverse 12 kumaHebheru chapter 4 lithi, ngokuba izwi likaNkulunkulu liphilile linamandla, ngokuba izwi likaNkulunkulu liphilile linamandla, ngokuba izwi likaNkulunkulu liphilile linamandla, ngokuba izwi likaNkulunkulu liphilile linamandla. Angazi ubhekene nani, leli zwi likaNkulunkulu liphilile linamandla. Angisazi isimo kuso, kodwa leli zwi likaNkulunkulu liyaphila linamandla. Angazi ubhekene nani, leli zwi likaNkulunkulu liyaphila linamandla. Angazi bakurayithe off kuphi, kodwa ngokuba lelizwi likaNkulunkulu linamandla liphilile, angazi sebatheni ngawe, ngokuba lelizwi likaNkulunkulu liyaphila linamandla. Angazi bawusebenzise kangakanani umuthi empilweni yakho, ngokuba lelizwi likaNkulunkulu liphilile linamandla. Angazi basebenzisa muphi umuthi empilweni yakho, angazi iziphi ichithe ezisetshenzisiwe empilweni yakho, kodwa ngithi kuwe, ngokuba lelizwi likaNkulunkulu liphilile linamandla. Angazi nanamhlanje bakubangisani, kodwa lelizwi likaNkulunkulu liphilile linamandla. Angazi nanamhlanje ngobani abalwisana nawe, kodwa ngokuba lelizwi likaNkulunkulu liphilile linamandla, egameni likaJesu akayi kuvuma ukuba unyawo lwethu lushelele. Angazi isimo sakho sikhulu kangakanani, izwi likaJehova liphilile linamandla. Angazi isimo sakho silengana nentaba engakanani, kodwa ngokuba izwi likaNkulunkulu liphilile linamandla, ungu I am that I am. Esimeni sakho yazi ukuthi kuno I am that I am ongulizwi nanamhlanje, ungulizwi uqobo lwakhe. He is the Word himself. Egameni likaJesu khuluma izwi phezu kwempilo yakho. uNkulunkulu uthi profetha kulamathambo ukuba hlangane. Nanamhlanje ngizothi kuwe mntwana sekhaya, profetha phezu kwempilo yakho ukuthi konke kuhamba kahle. Profetha, khuluma izwi phezu kwempilo yakho. Ngokuba izwi luguye uqobo lwakhe. Khuluma izwi phezu kwempilo yakho, khuluma izwi phezu kwesimo sakho, khuluma izwi in your journey ngegama likaJesu, ngokuba izwi lunguye uqobo lwakhe egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Fike nothi mntwana sekhaya, musa namhlanje ukwencika ezimweni zakho. Yazi ukuthi izwi likaJehova liphilile, linamandla. uNkulunkulu wamemeza wathi akube khona ukukhanya, ukukhanya kwabakhona. Namhlanje wakhuluma ubuNkulunkulu bakhe ngegama likaJesu. Khuluma ubuNkulunkulu phezu kwezimo obhekene nazo, khuluma ubuNkulunkulu phezu kwalesimo ohlangabezana nazo egameni likaJesu. Namhlanje izimo zilinde izwi elivela emlomeni wakho, ekuyizwi likaNkulunkulu. Namhlanje nendalo iyalalela uma ukhuluma, nezimo ziyathula uma ukhuluma izwi, ngokuba leli zwi linamandla. Namhlanje uJesu wakhuluma izwi wathi, Lazaro vuka. uLazaro wavuka ngegama likaJesu, ngokuba wakhuluma izwi okunguNkulunkulu. Leli zwi linguNkulunkulu, leli zwi liyaphula imisedari, leli zwi namhlanje lingasusa ihlane empilweni yakho. Leli zwi linamandla, leli zwi liyanqoba, leli zwi lingaphezu kwawo wonke amazwi, leli zwi liyalalelwa, leli zwi liyathotshelwa. Namadimoni uma ezwa leli zwi nawo ayabaleka, nanamhlanje ayakhothama ngegama likaJesu. Khuluma izwi empilweni yakho namhlanje, isimo siyalalela uma ukhuluma izwi likaJehova. Khuluma leli zwi, ngokuba izwi lunguye uqobo lwakhe. Speak the word namhlanje ezimweni zakho, khuluma izwi egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Fear not namhlanje egameni likaJesu. Namhlanje ezimweni zakho khuluma izwi, mntwana sekhaya. Umndeni wakho usuhlashelwe, khuluma izwi. Umndeni wakho namhlanje sowuhlukana, khuluma izwi egameni likaJesu. uNkulunkulu wathi profetha kulamathambo, lamathambo wahlangana. Namhlanje angazi yini ehlukanayo empilweni yakho, umndeni wakho uyahlukana, kodwa ngizothi khuluma izwi namhlanje phezu kwalesi simo ngegama likaJesu. Kudala ungawuthola umsebenzi, khuluma izwi phezu kwempilo yakho. Dala uhlukunyezwa izimo, khuluma izwi phezu kwempilo yakho. Dala bethakathi behlalele ekhayeni lakho, khuluma izwi phezu kwempilo yakho ngegama likaJesu. Khuluma izwi in the name of Jesus. Linamandla, linguye uqobo lwakhe, liyafohla ngaphakathi komlilo, liyawenza umsebenzi, liyasebenza namhlanje, liyaphila, lingabhidliza yonke imithangala empilweni yakho. Themba kuNkulunkulu ngayo yonke inhliziyo yakho. Leli zwi linamandla, liyanqoba namhlanje, liyakukunqobela ezimweni zakho namhlanje. Fear not, hamba uthembe lelizwi likaJesu. Noma izikhali zingathunyelwa, kodwa sikho nesisodwa esiyakuphumelela, ngokuba ushilo ezwini lakhe ukuthi akayi kuvuma ukuba unyawo lwethu lushelele. Isimo sehlasele empilweni yakho, uNkulunkulu akayi kuvuma ukuba unyawo lwakho lushelele. Speak the word, mntwana sekhaya, ngegama likaJesu. Liyafohla lelizwi empilweni yakho. Izwi likaJehova liphilile, linamandla. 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 Haleluya! Izwi likaJehova liphilile, linamandla. Haleluya! Izwi likaJehova liphilile, linamandla. Izwi likaJehova liphilile, linamandla. Izwi likaJehova liphilile, linamandla. Musu kwesaba, khuluma izwi namhlanje, liphilile, linamandla. Liphilile, linamandla. Musu kwesaba, izwi likaJehova liphilile, linamandla, linamandla. Liyadala okungekho kube khona, liyadala namhlanje, linamandla, linamandla, linamandla. Khuluma izwi phezu kwempilo yakho. Mathambo hlanganani ngegama likaJesu. In the name of Jesus, mathambo hlanganani. Khuluma izwi phezu kwempilo yakho, linguye uqobo lwakhe. Haleluya! Linguye uqobo lwakhe. Haleluya! Linguye uqobo lwakhe egameni likaJesu. Linguye uqobo lwakhe in the name of Jesus. Linguye uqobo lwakhe, linguye uqobo lwakhe, mntwana sekhaya, linguye uqobo lwakhe. Liyaphila namhlanje, linamandla namhlanje, lingawenza umsebenzi phezu kwempilo yakho. Kholwa nguye, kholwa nguye namhlanje in the name of Jesus. Ingasusa lemithangala esempilweni yakho. Lelizwi likaNkulunkulu lingawususa lona mthangala osempilweni yakho. Lelizwi likaNkulunkulu lingayisusa lehlale phezu kwempilo yakho. Lelizwi likaJehova linamandla, akekho ongamelana nalo. Themba lelizwi, khuluma lelizwi likaJehova, liyakukunqobela empilweni yakho. Fear not, mntwana sekhaya, fear not namhlanje egameni likaJesu. Speak the word namhlanje, ukholwe kilo egameni likaJesu. Uyakukunqobela, liyakukuhlalisa kahle lelizwi. likaJehova ngokuba liguye uqobo lwakhe egameni likaJesu. Ungasakhathali namhlanje, ungasakhathazeki, press on namhlanje ngalo leli zwi likaJehova. Siyaphila ngalo, asiphili ngesinkwa sisodwa kodwa nangezwi siyaphila. Haleluya, nangezwi siyaphila. Haleluya, siyaphila nangezwi kuzo zonke izimo, siyaphila nangezwi ngokuba lelizwi linguye uqobo lwakhe ezimeni zonke. Phila ngezwi ezimeni zonke, hamba ngalo izwi ezimweni zonke, themba ezwini ngokuba uyizwi igama lakhe, uyizwi uqobo lwakhe egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Izimo ziyakukulalela uma ubiza lelizwi ngokuba linguye uqobo lwakhe egameni likaJesu. Fear not mntwana sekhaya, press on namhlanje lelizwi namhlanje, themba kilo, liyophula zonke ibopho phezu kwempilo yakho, liyohlukanisa onke amaketange aboshiweyo phezu kwempilo yakho. Lelizwi linamandla, liyaphila, linguye uqobo lwakhe. Fear not namhlanje egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Themba lelizwi, lelizwi linguye uqobo lwakhe egameni likaJesu. Lelizwi liyaphila egameni likaJesu. Lelizwi uma lizwa yena nezimo siyakhothama. Themba lelizwi okunguJehova egameni likaJesu. Inkosi ikusise, khuluma izwi empilweni yakho. Lamathambo awomileyo angahlangana nasempilweni yakho. Lethemba elishabalele namhlanje liyabuyiswa kuwe. Khuluma izwi okunguye uqobo lwakhe egameni likaJesu Kristu waseNazaretha.